abaningi abafike emkhosini sebezwile ukuthi uJesu yeza eJerusalema. Bathatha amahlamvu esulu baphuma ukumhlangabeza. Bamemeza bathi, "Wosiyami, ubusisiwe ozayo egameni lenkosi, yebo inkosi kaIsrayeli." uJesu esefumene imbongolo entsha wakhwela kuyo njengokulotshiwe ukuthi. Now for to 12 no 13 kuphela. Ngangomuso abantu abaningi abafike emkhosini sebezwile ukuthi uJesu yeza eJerusalema. Bathatha amahlamvu esulu baphuma ukumhlangabeza. Bamemeza bathi, "Wosiyana, ubusisiwe ozayo egameni lenkosi, yebo inkosi kaIsrayeli." Lesi sixuku lesokhulunywa ngaso bazalwane kwakuyisixuku sabantu besonto, religious people. Ibona ababehlangene la. Why sithi kwakuyisixuku sabantu aba religious is because kwakwenziwa i-religious festival. Ngokomlando kufanele bekhethe nangoko Exodus chapter number 12 uverse number 1 uverse number 3 kuthiwa umndeni nomndeni, ifamily nefamily kufanele ikhethe iwulu. So besihlala nalo lezi insuku lezi until mhla 14 abasaphumeli phandle. So ukusindiswa kwabo bazalwane kwakukusindiswa ka one day. Hallelujah. Waphuma wena ngomhla ka15 waphumela phandle. We maye babo. Kusho ukuthi ukusindiswa kwabo kwakulele kulo one day kuphela. Kwakulele kumhla ka14. Ngomhla ka15 indaba yakhe ayisakhulumi. Hallelujah. Kuthiwa la isixuku lesibazalwane esabazalwane noma esabantu aba religious noma abantu abagcina usiko, abantu abaya ngokukhonza ngoba nakho begcina usiko lokhonza. Kodwa ayikho into eshoyo ukuthi mina ngiyakhonza. Lo muntu uvuka ekseni njalo on Sunday usesaba ukuthi ngoba umakhelwane bayazi ukuthi mina ngiyakholwa bazothi ngihlaleleni. So njengamanje Sunday sebeyaphoqa sekuyisiko sebenza lento njengosiko abasayenzi lento ngoba isivuma enyameni noma inyama ingasavumi uthola ukuthi uyavuka on Sunday uya esontweni kwabantu besonto, abantu ababehlonipha usiko lesonto. Hallelujah. Kodwa isiko lesonto lingabenzeli lutho. Laba bantu minyaka yonke babeza bezoselect iwundlu, ukuselecta kwabi iwundlu kwangabenzeli lutho. Kwangekho ushintsho olukhona empilweni zabo, kwangekho ushintsho even ngama families zabo. Umuntu wayiphuma ehambe lenhliziyo embi, lenhliziyo ehlebayo, lenhliziyo ekhulumayo kusafana. Ayingekho into ewushintsho empilweni yabo. Kwakuwusiko nje ababenza ukuthi sesigcina usiko, kodwa ayisekho into ethi mina sengiyahlabelela nje ngithatha imic ngoba nakho baba bazothini mangasahlabeleli. Hallelujah. Yonke into umuntu useyenza noshumayelayo useshumayela ngoba nakho sekufanele ngishumayela ngoba uma ngihlezi abazalwane bazothini. Hallelujah. Sekuwukuthi nje uma ngihlala abantu bazothini. Ayisekho into engathi ngiyela ayinasizo lento. Noma ngingafika enkonzweni kodwa kuyafana inhliziyo yami imbi. Noma ngafika late inhliziyo yami imbi. Noma ngingasonta kakhulu kunabanye kodwa ayikho into ewusize empilweni yami. Leli lento engabashintshi. Hallelujah. Ibabe ngasizakala ngalutho. Minyaka yonke babenyuka. Benyuka le agenda efanayo, benyuka le attitude efanayo, benyuka le character efanayo, behle I character efanayo. Hallelujah. La kwenzeka isimanga bazwile ukuthi uJesu around, uJesu ufikile kuleli dolobha. Uma bezwe ukuthi uJesu ufikile, ipoint lami ukuthi Jesus is more appealing than religion. Why lento laba bantu namuhla bezokwenza okuhlukile. Namuhla sithola abantu vela beshiya religion yabo, sithola abantu beshiya inkosi yabo, sithola abantu beshiya ukwenza ngokwenjwayelo. Hallelujah. Sithola abantu ukuyeka ukwenza ngokwe program. Uthi njengoba iprogram ihamba kanje, hayi ihamba kanje kuyoze kuyobuya uJesu izohamba kanje.
Hallelujah. Sithola abantu beshintsha iprogram. Bezwe ukuthi uJesu ufikile. And laba abantu isixuku lesi siyachazwa lapha from verse number 17 uthi siphe lesixuku. Hallelujah. Bayezwe ukuthi uJesu ufikile la. Base beyahamba uyazi ukuthi laba abantu bakhathazekile. Laba bantu bebehlukumezekile yonke leminyaka. Lento bebeyenza ukuthi ngabasizi. Hallelujah. Bebehlala befasta ngoba bekusho umfundisi ukuthi kuyafasta. Kodwa ufasta akukho kubo. Hallelujah. Hallelujah. Nalo leli cilongo esiqala ngalo kwase kuwusika ukuthi iqalwa ngecilongo kodwa icilongo le alisho lutho kumuntu. Hallelujah. Ayikho ngisho iminingi yalo. Hallelujah. Base benza ngokwenjwayelo. Bezwa ukuthi uJesu ufikile. Ngoba ukufika kaJesu bazalwane kuyahluka. uJesu makafika impilo yomuntu iyashintsha. Hallelujah. uJesu makafika sikhuluma thina ngoJesu, lo Jesu wafa wavuka. Ukuthi uJesu manotwana uJesu makafika wenonto uJesu makafika empilweni yomuntu impilo yomuntu iyashintsha. Hallelujah. Makafika uJesu busi uyangizwa uJesu makafika impilo yomuntu ashiya ngisho ukuthi impilo yabantu ngabiza ishintshile. No ngifuna attention. Hallelujah. Hallelujah. Ingabe senithi sesembamba ukuthi oh naba abantu abakuthaka. Hallelujah. Hallelujah. Laba bantu mandwando babe busy nama rituals zesonto. Izinto babeze izinto zesonto ukuthi umuntu engasizakala. Hallelujah. Aphuma umuntu ayisikhuni enjalo. Aphuma umuntu enenhliziyo embi, aphuma umuntu ehleba, ephuma umuntu enjalo kungashintshi lutho kodwa kwathi makufika uJesu laba bantu besonto bashiya phansi zonke izifo. Hallelujah. Uverse 13 uyakutshela indaba ukuthi laba bantu babehlukumezekile. Laba bantu babe senkingeni. Jesus is more appealing than. Hallelujah. Yini namuhla ebenza ukuthi bekwazi ukushiya umkhosi omngaka kwakumkhosi omkhulu. Izwi lalibayalile ukuthi ngabe bikho umuntu ophumayo. Hallelujah. So asilindele ukuthi kube khona umuntu osukayo la eJerusalem. eJerusalem bazalwane kwakugcina umkhosi emithathu kuyimkhosi emkhulu. Hallelujah. Uyezwa mandisi mithathu imikhosi eyibalekile. Umkhosi oqala umkhosi wePhasika, umkhosi wesibili okutholakala lapha kwizenzo chapter number 2, umkhosi wePentecost, umkhosi wesithathu kwakumkhosi wamadokodo. Yomthathu lemkhosi eyenza ukuthi abantu bapay attention. Hallelujah. Amen. Kodwa yonke lemthathu imkhosi abantu babephuma kufa. Uyezwa uJesu komunye umkhosi. Uyabona uJesu sekuyavalwa. Hallelujah. Uzwe yamemeza ngezwe elikhulu uthi bonke abantu abomile abeze bephuze. Ngoba uyabona uJesu ukuthi iziyavalwa iconference kodwa abantu bomile. Hallelujah. Selize liyavalwa isonto, selize liyafika iPhasika kodwa still abantu ayikho into eshintshile. Hallelujah. SiyePhasikeni abantu abashintshile. Abantu la ku verse number 13 abantu siyathola ukuthi they were looking more than their religion. Hallelujah. Sebekhathela abantu kuyenza lento ngokujwayela. Sebekhathela abantu usiko lesonto, sebefuna into engcono. Hallelujah. Sebefuna into ezobanikeza ukuphila. Hallelujah. Ngamanye amazwi bathi give us what religion cannot give us. Hallelujah. uJesu ufika nokungcono. Laba zalwane kwakuguquka izinto, kwasengqubuzana ivangeli likaJesu nereligion. Hallelujah. Angithi yabona letha into engcono letha ushintsho kubantu. Lempilo abese beyijwayele kuyani. Ngoba bangayijwayeli lento entsha. Hallelujah. Let's just check
Matthew chapter number 15. Asizufunda kodwa uma notes akho ubhale nje chapter number 15. Ulo chapter number 15 ka Matthew uJesu la uvukelwa abafarisi nababhali babuza ukuthi why abafundi bakho beqa isiko labadala. Into abaworried ngayo usiko labadala. Hallelujah. Abantu mase kufika ivangeli likaJesu khona abantu abazofuna ukubambelela osikweni labadala. Khona abantu abazofuna ukubambelela kwi-religion. Hallelujah. Bathi Jesu why abafundi bakho beqe isiko labadala. Hallelujah. Sanke akazi noma kuzofuneka uwolete lapha endlini. Phela thina siyathandana ngithi siyakwazi ukuzwa ukuthi uzwa moya utsana kumoya. yeah ukuthi i-network endlini ithi haleluya. Bathini ukuba abafundi bakho beqisa kwelabadala ngokuba bahlamba izandla nxa bedla isiko. Isiko labadala ngithi lithi akuhlanjwe izandla kodwa abafundi bakhe abahlambi izandla. Izwa kuJesu indlela abaphendula ngayo. Kepha waphendula wathi kubo, nani yini ukuba neqe umyalo kaNkulunkulu ngenxa yesiko lenu na? Ngokuba uNkulunkulu wathi yazisa uyihlo nonyoko nokuthi othukuyise noma unina makafe. Kepha nina nithi oshoyo kuyise noma kunina ukuthi kungumnikelo lokho ngabe usizwe yimi ngakho akayikwazisa uyihlo noma unina kanjalo nilenze laba yize izwi kaNkulunkulu ngesiko lenu. Bazenzisi waprofeta kahle uIsaya ethi lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo kepha inhliziyo yasikude nami. Kodwa bangikhonza ngeze bafundisa isifundiso ezimiyalo yabantu. Wayesebabiza abantu wathi izwani niqonde akusikho okungena emlonyeni okungcolisa umuntu kepha okuphuma emlonyeni lokho kungcolisa umuntu. Khona kwasondela abafundi bakhe bathi uyazi ukuthi abafarisi bathebezwa lelozwi bakhubeka. Kepha waphendula wathi leso naleso sithombo esingatshalwanga ngubaba wasezulwini siyakuhleshulwa. Haleluya. Bayekeni bangabaholi abayizimpumputhe kepha nxa impumputhe ihola impumputhe ziyakuyela emgodini zombili. uPetro waphendula wathi kuye sichasisele lo mfanekiso. Wayesethi kanti nani nisengabangaqondiyo na? Anikaqondini ukuthi konke okungena emlonyeni kuya esiswini kuze kulahlelwe ngaphandle na? Kepha okuphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni lokho ke kuyamngcolisa umuntu. Haleluya. uJesu uthini labazalwane? uJesu uveza ivangeli likaNkulunkulu uma lifika ey'ntweni ey'bamba abantu kwi-religion. So uthi uJesu nina okwenu kunezinto eningayinaki. Uthini Jesu uthi ongena ngomlomo kunjani akumngcolisi umuntu kodwa okungcolisa umuntu okunjani uphuma ngomlomo. uJesu la uthini bazalwane? uJesu uqonda ukuthi into mandisi into engayisho ngawe noma ngabe ngiyisho ku status noma ngabe ngiyakuhleba noma ngiyisho kuyipost ngipost ngikhulume ngawe noma ngabe ngiyisho la epulpit ngigive yabo ngimi la ngigive
Hallelujah. Uthi Jesu uthi leyo time ingcoliso into ephuma ngomlomo eza kuwena noma ngabe inhlamba ayingcolisi. Kodwa into ezongcolisa the time you responde kanjani. Ileyo nto ezokwenza ukuthi abantu bethi hawu. Ngoba vele ukuresponda wakho kuzoresponda ngenhlamba ngiyazi. Uvele ukuresponda wakho uzoresponda ngokungakholwa. Ngenxa ukuthi mina ngikhulume ngathi kuwe. Kanti wena uyamukela lento engiyishoyo ngoba ayingcolisi. Hallelujah. Abantu abazokujaja ukuthi mina ngitheni. Kodwa abantu bazoqala ukukhuluma ngento ephuma ngomlomo wakho. Abantu ngesikhathi urespond uthuka inhlamba. Hallelujah. Uma ngabe sikholwa asinyakaziswe izinto abantu abazisho ngathi, abazisho kithi. Kodwa into ebalekile ukuthi thina siresponda kanjani. Into ofuna siyiqikelele thina ukuresponda. Hallelujah. Ngoba iyona into ezongcolisa umuntu. Ngoba into engelile iyangena ifana nento ezongena ngomlomo ngiyidle bese ngiyikhipha ngilahla ngaphandle toilet. Hallelujah. Hallelujah. Siresponda kanjani? Leyo nto mawuresponda iyona into ezobona thoka nto nje. Hallelujah. Kangasukelwa nami intombazane ingibhale kulabo